Noma uma usengxakini uzophuma, ngathi amen. Noma usebengaceba ukuvalela uzophuma, amen. Ngoba zonke izilingo, asikho isilingo uThixo angasaziyo. Aleluya. Thanda ngale ndawo ithi uthembekile ke uThixo. Aleluya. Ewe, zingathembeka izinto, kodwa uThixo angathembekanga ngezaa zinto, azithembekanga izinto. Aleluya. And bangathembeka abantu, but bengenayo uThixo othembekileyo, abathembekanga abantu. Haleluya. Kodwa into endiyithanda umqolo ukuthi uthembekile ke uThixo. Haleluya. Yaminzi funeka simthembe uThixo ngoba utheni? Uthembekile. Haleluya. Noba ungenile esilingweni, themba uThixo. Haleluya. Noba ungenile engxakini, themba uThixo. Haleluya. Ngoba nguye ozobangela uba uphume. Haleluya, amen. Nguye ozovula ithuba loba uthini? Mawuphume. Ngoba zonke izilimo zenzela abantu. Haleluya. And zonke izilimo ezithe zafika ebantwini, uThixo uvula ntoni? Ithuba, ithuba lophuma. Haleluya, amen. Amen. Akazuvuma mawuhlale esilingweni forever. Kathi amen. Amen. Akazuvuma ukuthi mawuphele esilingweni. Haleluya. Amen. Qala abantu abasini. Qala. Haleluya, amen. Amen.